I-meningitis yini? I-meningitis inflammation of meninges. So masithi inflammation sokuthi ukuvuvukala kahle okudalwe igciwane thizeni. Okay. Then i-meninges it's ama layer e-brain. So ama layer brain ahlukene kathathu. Khona lesondele kwi-brain oqala kuyi-pyometer. Yeah. Khona yesibili kwi-arachnoid. Yazo-ke. Khona yokugcina okwi-duramet. I-duramet iyona-ke le ngibona ngathi ishaya mina i-duramet. Yeah. So masithi meningitis sisho ukuthi kunegciwane eli-affecte lama layer awu-2 okuqala okuyi-pyometer ne-arachnoid edala i-inflammation. Awuzwakhe. So if umuntu ene-meningitis uba nekhanda but ikhanda lakhe lithanda ukuhluka kunamanye because lihambisana ne-sensitivity to i-light okubizwa ngokuthiwa i-photophobia. So uba nekhanda but uthi uma esendlini kune-light ubona ngazathi i-light imxhopha kakhulu ehambelana nani ne-fever ngoba kusuke kuyi-infection. It's not ukuthi ikhanda elinormal but kusuke kuyi-infection e-affecte la malayer O2. So uthola ukuthi uzoba nani ne-fever. I-fever edalwa ikona ukuthi umuntu usuke ne-infection ngaphakathi. So isikhathi esiningi ikhanda le-meningitis alipheli. Okay. Lizophela if umuntu esenikezwe i-treatment yalo. Okay. Okodependa ukuthi ikhozwe yini because amagciwane maningi. Khona ama-bacteria, khona ama-virus, khona ama-fungi, khona o-TB. So if udokotela noma mhlawumbe unesi noma i-clinician esesibhedlela isuspect ukuthi lo muntu lo kungenza kube une-meningitis. Okay. Then kuzomele amthathe amanzi emqolo ukuze lo manzi ezowa-check ukuthi ilamba phansi. From there kubonakaleka ukuthi lo muntu i-meningitis yakhe ikhozwe yiliphi igciwane. Okay. Then mase sitholile ukuthi ikhozwe yiliphi igciwane then sisiyamnikeza ngamaphilisi okwazi ukuthi siyilaphe ngoba yona iyalapheka it's not ukuthi ayilapheki.